Isizwe samaZulu, ngibingelele amaSwazi abaseSwatini, ngibingelele abakwaTembe, onyofowandawo, abahlomeli. La silauncha i-Indalo Traditional Clothing Enterprise. La sinikezela ukuthi umuntu azazi ukuthi ubani, into ye-identity le nobuzwe bakho, ukuthi where do you belong as yourself kahle kahle, from down einganeni esizalayo up to kogogo nomkhulu. Bonakale phela kokuthi kahle kahle masikhuluma ngetradition sisho ini. Ubonakale uconfident, ubonakale uzazi, ubonakale une sense of belonging. So ke this is all what we are here about, all what you see here about. Njengoba nibona nje, nami ngunkosikazi la womZulu uNdlunkulu. Njengoba ngivunule isiZulu impela, ngoba ngila esizweni sakwaZulu. Ngibuye futhi ke ngitholakale phela kulo kwelamathonga khona kwaNgwanase enkosini yakwaTembe, lapho khona sibuye sivunule lemvunulo yethu yakwaTembe. Isiyaziwa ke nokho, nizoyibona nje, nizowabona ama highlights, nizozibona nezintombi, nizoyibona nomama konke nezinsizwa zisina. Hawu, sisho sithi ewu, hawu, zaze zabuya emasisweni. Siyabonga ukuthi labuya elikaMthaniya. Siyabonga kakhulu ukuthi nakhona kwaNgwanase kube khona into enhle kanje ezokwazi ukuthi yenza abantu bakwaNgwanase bezibona bene sense of belonging, bezibona bezazi ukuthi bawobani. And siyabonga nje kakhulu yonke i-support. And imvunulo le esikhuluma ngayo siyithola khona lapha phela shop number 1, upstairs, Sweli Complex, along Manguzi Hospital Road, khona eManguzi edolobheni. Nawe Manguzi awumncinyane, nawe kwaNgwanase amncinyana, uthola yonke inhlobo. We are in Africa anyway, uzokuthola nokwase-Africa, uzokuthola nokwase-South Africa. Phela e-South Africa we are a rainbow nation. Uzokuthola noma ngabe okwaliphi izwe, uzokuthola noma ngabe ke sekuthiwa ke okwaphesheya ke kwamazwe, uzokuthola phela nje. Uma uzosho ukuthi mina ngithanda ukuthi ngibonakale kule tradition enjeya. So ke nje asibonge, sibonge kakhulu bayethe.